Hallelujah. Bathola umngqo. Bathola iskipboard, asazi iskipboard. Bangabe ibhodo lilalele bathini isikhokho. Ya, ngeke uwashe nje ngebhasi lami. Udinga iskipboard. Amen. Ngofaka iskipboard. Amen. Isenza lento ekufanele yenzeke. Hallelujah. Liphume lishayini ufake nesteel wool. Amen. Lishayini. Sifuna lo Jesu. Amen. Sifuna lelo vangeli. Amen. Ivangeli elimyekisayo umuntu nezinto zakhe. Imhlukanise nesono. Akubambi kokubili, akubanjwa konke. Banjwa konke. Akubambe konke. Amen. Limnandi ivangeli uma uhamba nalo khululekile. Amen. Ngizwe insizwa zale ekhaya sengikuzwile umfakazi ngisho ukuthi hayi bayakholwa la mabekhuleka uyezwa umkhuluko takusowa la. Abo umuntu mekhuleke nesona kukhulekeki. Isono umkhuleko osubamba la kwerufu. Ngibingeleleke bazalwane ngamene lihle. Lo mfowethu Jesu Kristu sengizovalelisa. Amen. Hallelujah. Babona umonakalo ukuthi angizovalelisa. Akusekho ngizokukhuluma. Ebenginako ukuphelile. Amen. Phele bonke. Amen. Hallelujah. Hayi sengiyathinta ithemba. Ngizobonga nje kakhulu. Amen. Ukungimema. Amen. Kanti makuthiwa ngiyakhuluma ngezwi kaNkulunkulu ngakhuluma kusi. Amen. Hallelujah. Amen. Sengizobonga ke nje kodwa ukungimema nokungithemba. Amen. Njengoba usasho nje babonakala ukuthi abanye bathu umuntu wasegoli khona uthi into azoyikhuluma. Amen. Ukhona into ayiphethe. Amen. Kanti uJesu wathi mefika kimi wangiphathisa ungqondo. Amen. Noma mina ke ngingaphambuka kodwa ngiyazi. Futhi mase kukhona ngathi kuyenzeka ngiyaphambuka. Noma makwenza umuntu enza into engekho kuvuka isikhwele. Ngiyakwati impela. Futhi ngidlula nokubamba ngizala phambili. Impela ubude bami lokusethe ukuphinda phindela. Amen. Fengishaya kwasana. Amen. Ngoba le ndlela kufanele sihambe. Fanele sihambe kanjani? Siyekhaya abazalwane. Siyaphi? uJesu sifuna singcwele. Amen. Hayi sinembibi khulunyiwe lo ndaba izolo. Hayi sinembibi. Amen. Hayi sinebala. Hayi sinekhashaza. Ngoba ibandla lifunayo elinjalo. Abayezulwini abantwana bakaNkulunkulu ilaba banjalo. Isithombe nepattern uJesu Kristu ayilethe emhlabeni wathi ufuna abangcwele. Funa abangcwele ezulwini. Noma ubungcwele singeze basafuna thina kodwa nifuna abanjani? Hallelujah. Bangangazike ngokhumala isibongo igama ngiphelelana. Amen. Nami ngishadile. Amen. Ngisho vele. Amen. Hallelujah. Ngezwe sengathi kwakune inquiry eminyaka yami ngimdala. Kodwa angifikanga ngingaka ke la elokhunjeni eKapa. Wabona nje umkhaba wami wasavumba ngibona ithombe ukuthi ngathi umkhaba wami sothokwanda bangiphakele kakhulu lapha. Ya. Bangiphakele kakhulu ngidle kakhulu ayidli nyama. Ngiyabonga mama umonakala. Ya ngizohamba ngiphethe isifundo ngekhaya ngithi ya bakhona abanye mama bayasekela amadodana. Angibonile lo kwakuhle. Ngibambane kanjalo ngiqhubekele phambili. Khaya lishisayo, khaya lihle. Anikhulume nsiyaphila. Amen. Akube njalo ngiqhubeke. Amen. Nizoba isihlahla abaningi abawuthamela kuso. Amen. Ngoba sebadinga omama abazofundisa ingane encane. Nayi inkinga esikhona kakhulu emabandleni. Amen. Abasekho mama abafundisa abanye omama. Hallelujah. Mama bajaha ukuzobe epulpitini bafundisa. Ufundisa amadoda kodwa akakwazi nokufundisa abanye omama. Lithini izwi? Amen. Lithi omama abadala mabafundisa abancane ukuthi athandwa kanjani amadoda. Okusho ukuthi ngamanye amazwi abantu besifazana abayazi lento badinga ukufundiswa. Abayihambileke abazofundisa abangakayihambi. Kunama divorce angaka namhlanje ezathi uthi omama bajaha ukuzodudula namadoda la epulpitini. Sebenze yabo uNkulunkulu ayinike bona ufundisani ukuthi abancane yakhiwa kanjani imizi bayiyekile. Ngangimphekele mina. Ngakwazi nini ukuyiphekela? Hayi ayineli ngani. Ayithandwa kanje indoda. Bani obatshela?
uthi indoda ithandwa kanjani kuze kwakheke umuzi kuze ingane ekhule sinobaba nomama sinekhaya sifudumele ubani obatshela bethuthulana namadoda epulpitini befuna ukuphatha amabandla uphatha kanjani ibandla uphinde ukhulelwe ngikhuluma nje ngqo sawukhulele lenze njani ibandla noma usakhulelwe khipha izisu mama ngifundisa ukuphi izisu ngoba le ufuna ukuphatha ibandla uNkulunkulu akathithekile amen banayo irole yabo futhi yinhle iphelele kuNkulunkulu amen mama kodwa bayibalekela ngoba ukunxanela kwabo kubuphi semadodeni nobaba sebeyathola amen kodwa sisamile ngoba izwi likaNkulunkulu aliguquki bazalwane ngizoliqinisa nje manje sengihamba ngizothi qinane enkosini nasemandleni amakhulu Nkosi inamandla amakhulu amen kodwa lawo mandla atholakala ngokuthi ume ezwini lakhe yamiwe ezwini likaJesu amen yamiwa ezwini likaJesu uma ungamanga ezweni lenkosi ikhukhula zokukhukhula athi uJesu Kristu ngibizelana ukuthi inkosi lento engiyishoyo ningayizi Luke 6 verse 46 uma uthi inkosi mina uyobonakala ukuthi into engiyisho wenze njani uyenze amen nawe izwi kaNkulunkulu lithi qinani enkosini nasemandleni kanjani amakhulu amandla enkosi akhula amandla enkosi bazalwane ningakukhohlwa lokho lendlela engifuna ukunishiya nayo lendlela esibizelwe kuyona inzima ngibona abanye bekhala ngaxolisa ngokusho sisama umncane noma sisama kancane ethi ngimtshele kanjena nisazokhala niyezwa ngiqinisa kodwa asiyenezweni ukuze ngizokwathi ngithini amen haleluya mntana nafuna ukungakhali ngiyobaleka la lendlela ngoba lendlela yenyembezi lendlela eyokudazuluka lendlela yokunxusa lendlela yokukhuleka abayoyeka lokho bayohamba la ngiyanqinisa amen akakusuqinisa leli ivangeli leli lithi come to Jesus you receive cars that is not gospel that is rubbish bantu abakhanda imoto nabadayisa imoto ubona kuthiweni kubona sithini ngo Elon Musk what must we say awande kuthiwa baphethe 400 and something billion US dollar sithini masifika kubona ngeke sithi come and receive what moyo ninaba umonakali bobasho manzani thina umakhelwane ngabarish baphuma ngemoto zazo abazithola ababizela kuJesu ngofenthini the prosperity gospel come and receive what vangela limanga kanjalo ngoba uJesu Kristu mayehla wehlela abanothile abanengcebo nabangenayo wehlela umuntu ngenxa yesono nje inkinga phambi kaNkulunkulu ngomuntu isono ayikho enye into bantu babe nazo izinto iRome is very powerful phethe umhlaba wonke ivangeli afike eRome sinalo ivangeli eSouth Africa ngokuthi la ngene eRome ngoPaul umeme phambi kaAgrippa uthi aphila kusiza ufuna ukuyongena eRome amen uthi uFestus angazazi uFestus noFelix uthi cala lakho uFelix uFestus wayesephumile uthi nabi icala lakho mina ngiyachitha kunacala kanti uhlakaniphile uPaul Paul mangaphelela la eJerusalem ayihambe le uthi ngeke ngikusiza lo aphila ke ngifuna usiza waseRome ngikhulumena kanti ufuna ukuyotshala lento uthi mangifike ngayitshala lento eRome yobe siphihla kumhlaba wonke sinalo ngenxa yakhe amen haleluya amen haleluya lafika naseRome iRome was very powerful kwafika lona levangeli lasindisa abantu benazi izinto ngoba ivangeli alifiki lithi woza uJesu Kristu zokunika izinto lithi hlukana nesono usindiswe ukuze kwazana noNkulunkulu nali ivangeli hayi lela namhlanje ivangeli lebanana neSouth Africa sithi sine banana republic naleli ivangeli namhlanje ibanana gospel ivangeli lemfundo ngiyajabula nje ngizomonakala mabe ekhuluma indaba ukuthi besine lectures lo ngiyathula emoyeni awunayo sengikhohlana ukuthi nami ngummeli hayi Nkosi yami amen besine lecture
Amen. Akulandwe ke bona impela ososcience bafuna bashumayela ivangeli hayi fake. Amen. Badanse bajuluke la. Sinamele evangelini asinadokotela. Sinabantwana bakaNkulunkulu. Uthi ufundile noma ufundanga is none of our business. Certificate sakho lesisebenzela nomndeni wakho. Ngiyazwakala. Sihlala la ebondeni. Sibonile nesithombe sika baba umonakala. Mhla ufa sisala la ebondeni. Hallelujah. Ufe le certificate osithola invest asize nezingane zakho. Asikhona ingane zakho ayithola akukhona nokusithatha. Sithi ake siyosebenza. Ngiyangimncamela nomuntu onendawo ke mina. Mhlamba ngakhuluma ngomuntu onendawo ngoba ngayishila nezingane zakhe. Iphepha leli. Nkosi yami. Yilo kodwa eqhaqhamukisa abantu. Fundile mina. Sizokuza leyo nto ngoba ivangeli libulewe zifundiswa. Qinane enkosini nasemandleni ayamakhulu. Asifundele ukuthi soshintshizwe. Asifundele uNkulunkulu. Zonke lezi zinto esizifundayo noma ngabe wenza ilo yaqala uNkulunkulu ensimini yaseEdeni. Thawasidla lesihlahla lokufa umthetho loyo. Wahamba nawazongena nawo. Yabona nje bonke abantu bazi umthetho ngenxa kaNkulunkulu. Umthetho kaMoses uNkulunkulu obeka umthetho wathi umthetho lo mthetho. Lokho babona sebefundile babona sebe done law. Very wise. Mozokhuluma nami you must be cautious. Ukuthi ukhuluma nomndeni. Amen. uNkulunkulu akunaloya. Unabantwana bakaNkulunkulu. Ene zonke lezi zinto esiphamisa kangaka uNkulunkulu they are rubbish. Ahleka nje amadimoni ngalo mesibona nesihlanganiso ukuthi ummeli. Hleka amadimoni. Akuhleka fana noma unemali eningi. Akuhleka amadimoni. Lahlekela umphefumulo wakho ngenxa yemali. Athi uJesu Kristu bekhuluma athi yini umuntu angayikhipha? Yini umuntu angayikhipha? To exchange for his soul. Noma to buy his soul. Esihlengo somphefumulo wakhe. Yayibonile lokhu inkosi yamakhosi. Besikhuluma le ndaba sisendleleni abantu bethi thatha le. Bayithatha abantu le. Bafuna imali. Sayibona athi imali sayifuna. Masibona sikhuluma nje. Imali sayifuna. Uthi imali uyithola kanjani? Ngono ukufa ungenalutho nokuthi uthola imali uhambe kodwa kufuneka ingubo. Sonke senze njani? Menywa kwethu ngenwa ngani? Ngengubo. Ngoba ukhona bake bamenywa kuthiwa hamba obutha noma ngawubani. Bamenywa kodwa kulabo abamenyiwe watholakala kukhona ongayifakanga ingubo. Base kuthiwa ungene kanjani ndodo emthimbeni ingubo ongayibethenanga. Ngubo ke abazalwane ukulunga. Siyakwazi ngiloko. Izenzo zabazalwane ezinhle ziyingubo kubo. The righteous act isho njalo incwadi kaRevelation. Ethini ichilele. Yabona ngiyafunda ichilele. Ichilele. Amen. Asenxhosa amen. Hallelujah. Amen. So ithi the righteous act of the saint ingubo is a fine linen. Ziyafuneka izenze ezinhle. Amen. Ngiyezwa abantu bethi sindiswa ngomusa, sindiswa ngomusa, sindiswa ngomusa umthakathi. Usindiswa ngomusa ube isifebe. Amen. Hayi noyiwana akufuneki noyiwana. Sengisho kulabo angashadile akufuneki nonjani? Noyiwana. Noyiwana. Ushada. Sabonga ufakazi obuhlangana. Akufuneki noyiwana. Wenzani noyiwana ungashadile? Ngoba ungashadile phela awuna. Hlala kungenayo. Bese uyashada. Amen. Amen. Asifundeni. Amen. Lapha ku verse 22 ngicela ungifundele mama umonakala. Amen. Zenzo 14 verse 22. Nesihloko masikhona. La verse 21 kunesihloko. uPaulos noBarnaba babuyela eAntiochwe yaseSiria. Hallelujah. Maqhubeka verse 22. Verse 22. Bawomeleza amakholwa bewakhuthaza ukuba ahlale ehleli elukholweni enyanisekile. Besithi ukufundisa simelwe kukuthwala ubunzima thina singene phansi kolawulo lukaThixo. Simelo kwenze njani? Ukuthwala
ubunzima. Wathi ngiyafunda nangesiZulu ngoba ngiphinde ngisana. Amen. Amen. Ithi baqinisa imphefumulo yabafundi bebaluleka ukuba beme ekukholweni. Babenze njani? Babe baqinisa. Barasizwe indlela abaqinisa ngayo. Futhi siqiniswa kanjena thina namhlanje. Noma kuthiwa hayi qina, uNkulunkulu indaba yakho uyilungisa. Sizwe ukuthi washo njalo yena. 22 baqinisa imphefumulo yabafundi bebaluleka ukuba beme ekukholweni. Amen. Bethi simelwe ukungena embusweni kaNkulunkulu ngezinhlupheko eziningi. Aqinisa imphefumulo yabo ngithe kwabe belila la ngathi nisazolila. Omunye mhlawumbe angizwanga athi sethi manje umfundisi. Ya sengikhuluma ngesibindi ngoba nesishilo manje ngisapho. Amen. Nisazolila. Amen. But ngiyaqiniswa. Amen. Ngoba nathi ungasiboni isimile la sibahle siyalila. Amen. Ngoba abantu abakholwayo kumele bangene embusweni kaNkulunkulu ngezinhlupheko eziningi, hayi yodwa. Kodwa eziningi. Hallelujah. Acaba ukuthi mawuhlupheka ucathi ngoba uJesu akasekho. Kukhona indlela umuntu okholwayo. Umuntu okholwayo uyongena ezulwini ngezinhlupheko eziningi. Baqinisa abantu abakholwayo. Uba bame ekukholweni. Vangela kuselo banana. Selo banana. Ngoba nohamba phambi kwethu ezosilanda engasuku banana. Ya. Naye lento wayithola ngenhlungu. Wayesethi nathi kuthini uzoyishaya ngenhlungu. Yini umsebenzi wenhlungu nenhlupheko endleleni. Before sifike khona ake sivula amanye amavesi. Qiniswa umuntu okholwayo. Amen. Ya, ngiyathanda ngoba futhi uyabona mangabe ukwa wenzakalelwa yinto. Amen. Wasuyama. Ngathi khona graduation oyitholayo. Awufani nayizo. Hayi. Nofakazi bakho buyahluka. Yabona nje ufakazi bakho buhlukile. No sisters nothe angazi lezi inkinga ezingaka ezingehlela ngemncane zenziwa yini. Ufakazi obumvezayo uNkulunkulu. Athi uJobe yazi bengizwile ngaNkulunkulu kodwa manje sengiyakwazi. Hayi Nkosi yami. Ngoba emva kokuhlupheka waqina kakhulu. Wathi umhlengi wami ngiyamazi. Hallelujah. Zimiselwe inhlupheko ukusebenzela inkazimulo seyivula nalo. Qiniswa amakholo. Uqiniswa abakholwayo ukuthi bame ekukholweni. Akuthiwa uNkulunkulu ngelinye ilanga ayonika ama double story. Hayi. Evangela namhlanje. Hayi sazo graduate about doctor noma ngawu doctor kodwa usevangeleni usazohlupheka. Ana ngeke wazi uNkulunkulu uzodedela ini. Amen. Thina ngeke sikutshele. Kambe uhlushwa indoda sazi, uhlushwa uNkosikazi asazi. Jesus. Ngokwakho na umlilo wakhe isiphambano sothwala. Kodwa kona usazohlupheka. Thwala. Ngishumayela ukuthi ivangeli bahamba bazalwane. Ashumela nje cha siyabaqinisa. Wathini uJesu? Wathi indlela izobalula. Ake sibhekeni Matthew 7. Verse 13. Kanani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Noma kunjalo kodwa amandla enkosi angakanani? Makhulu. Uzokwazi ngani ukuthi makhulu ungakazi wabona asebenza ndawo? Ungakazi uhlangana nenkinga enkulu wabona esebenza uzokwazi ngani ukuthi makhulu? Noma ufakaza ngento ongayazi. Nasi inkinga purpose yazo. Qinani enkosini nasemandleni kanjani? Amakhulu. Uzokwazi ngani ukuthi makhulu? Uma ungazi abone esebenza ndawo. Uzokwazi ngani? Noma uzotshelwa abanye abake bahlangana nayo lonto. Bese hayi wangitshela sibamba makhulu. Fanele ukwazi wena. Sindiso is a personal relationship wena noNkulunkulu. Ukuthi amandla kaNkulunkulu uwazi ukuthi makhulu. Wena lokho kuzovezwa kuwe. Ngale nto uNkulunkulu azoyiyeka kuwe. Beyizwe isiphunguphu nje uthi ngiyafa. Uthi ngiyaphephuka bese yaqhamuka athi isiphunguphu thula. Uthi ngempela. Lithi zikaNkulunkulu bamangala ukuthi kanti umuntu ungumile nomoya yamlaleli isiphunguphu sengene namagagasi. Engene namanzi emkhunjini. uJesu Kristu ulelela uthe. Ngikhulumile lo ndaba izolo. uJesu walala. Why walala uJesu? Because wayebatshelile ukuthi asiye ngaphesheya. And then he rested on that weight. Amen. Lokho akushilo ukuthi sengaphesheya. Uma kufike amagagasi nevunguvungu
zinyakazisa umkhumbi uJesu lele. Laba bayahlupheka ngokuthi bayafa uJesu lele. Ulele because ushilo wathi sengaphesheya zivunguvungu nozivunguvungu the sengaphesheya. Amen. Noma singafiki ivungu siyahlala ezwini likaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Sisazohlushwa. Sisazohlupheka. Baze babuza abantu bathi kanti indaba yensindisa kanti njani? Hayi nje wonke umuntu okhuluma inkinga zabazalwane uzuvala mikho. Ezithi inkinga. Inkinga. Kuba bazu yabona ugcina usuthi hawu. Uthi hawu. Eheza khona. Kodwa kumnandi kunjalo. Ubuzo nje ngelilanga uthi ya mnandi le. Mnandi kanjani inkinga engaka hayi mnandi. Khona lokho kumnandi. Nkosi yami. Phela ngicabanga ukuthi abantu abasezweni nabo ba-enjoy aba-enjoy kumnandi. Babona begcwela phephuthi bazama ukuvala inkinga. Bathulisa inkinga. Thina siyithulisa ngoJesu. Amen. Matthew 7. Amen. Matthew 7. Baqinisa abafundi bebayala bethi kubo simelwe. Yabona makuthiwa simele it's a must. Amen. Amen. It is a must ukuthi lento kumele yenze. Ngoba uma ingenzeki kukhona izinto ezingeke zenzeke. Balungile abayobaleka babaleke kodwa inje angeke ayishintshe uJesu indlela ashintshiswa abantu. Lento ayifikanga nathi. Noma thina singa week sibendekenteke okweklobo yona kodwa ifuna amaqhawe. Akuthiwa kuliqhawe ukuthi uhambile nje. Hayi. Modeling. Wona lo uqueen ukuthi model la kumodela. Ube uqueen ukuthi uveze umzimba wakho uhamba ngephedi. Bese uyaqheliswa ngalokho. Uyibona into wasathani. Ungaqheliswa ukuthi uhambe. La kuyaliwa bese kuphoqa iqhawe leli. Bevangeli. Amen. Awuhambi nje ngomzimba. Hayi. Asiwalk, asimodeli. Amen. Hallelujah. Kodwa lo mqhele wamaqhawe, amasoja ayoyibamba nomeshisa. Ngoba izwi lithi le yashisa. Sizwe 7:13. Lapha verse 13 kunesihloko isango elimqinwa. Umqino usho ukuthini ke? Ncane. Sange njani? Linjani? Hayi elikhulu. Hayi elikhulu. Mawuphethe imthwalo lezinto eziningi awungeni la uyakakela. Akungene kule sango lincane lidalelwe wena wedwa usishiye konke. Amen. Manje abothi uJesu akasikhohlisana. Hazo ngithisa ngolikhulu. Asizuthi indlela uthi njani. Njengoba namhlanje befuna indlela nje ibe enkulu kuhambe ngelulu. Ngiyakholwa kodwa lo Jesu inkinga zama ngazi kwenze njani. Nani inkosini nasemandleni amakhulu. Uzowazi kanjani ukuthi makhulu ungakazi uhlangana nenkinga angidlulisi uthi molethe ufakazi uthi hey ungene nami la kuthiwa kungenwa khona. Waphuma nami la kuthiwa kuphunywa kuphuma. Noma uyohlezi walalela nokuhlushwa kumiselweni. Wena uzojabula njalo emhlabeni into ka Lazarus nesicelo. Wathiwa wena emhlabeni budla kahle. Hlala lapha. Lobe hlupheka emhlabeni. So uyaduduza izulu. Khona ipicture esipendelayo uJesu. Amen. Ngingasoba nazo. Zingamafutha endlela. Zilugcobo. Ngekho umuntu ogcotshwa njengoJesu. Ngoba nenkinga abanazo. Ngicabanga nje kuzoba nomuntu ozofela izono zakho ungakazalwa kodwa ayibheke izono zakho zonke athezana. Azobhekeza abanezizukulwane sezizukulwane sakho ayibheka athi into enza uJesu siphambane ngasiyazi ukuthi ayikavezo. Kuthi noma singayibona mhlawumbe singavele singafa ngibe kanjani. How many people abakhona njengamanje bathi is about 8 billion ababe khona nabaphila umhlaba undlule kodwa zonke lezo zono zakuthweswa yena kwathiwa wonke lamacala. Ingakho manje ngabe seGetsemane ekhuleka ukuthi baba mebheka lo thithi baba makukuhla ngibulisa. Angikhulumi ngepikini mina shayelwa ngazo amaroma. Ngikhuluma ngento eyenziwa uNkulunkulu kumoya. Hallelujah. What was in the cup? Le kwakumele ayiphuze uJesu. Kwakuyini esekhapheni? Siyazi ukuthi kwakuyini esekhapheni. Le athi leli cup undlulise. Kumele aliphuze. La athi meseliphuzile wathi it is finished. It is done. And he started celebrating. But it is finished.
because he had to drink it or to drink it. Amen. Time said phuzile wathi it is finished. It was not easy. Thina sibheke ibhiki nokuthwala isiphambano. Sikhathe wayengakhathazela isiphambano. AmaRoma ayengakasabi. Kodwa esaba lento athi nibheke. Kodwa lento. Ayikho yini enye indlela, bathi ayikho. Uthi intando yakho mayenzeke. Aphindwa abuyela, ayikho yini enye indlela. Bathi ayikho. Uthi intando yakho mayenzeke. 3 times. Khuleka. Tuk zakhe zazaphendwa zatiki. Njengegazi. Amen. Yafela mina nawe. It is uNkulunkulu it please him who Yahweh to crush him. Amen. Ngakho egcotshwe kangaka. Nathi ke izwi ngizolivula kodwa ngingafuni ukulikhulumela. Leli lisho njalo. Njengalokho ahlushwa simele ukuhlanganyela naye kuphi? Enhlupweni zakhe. Mangabe thina singazi indlalifa kanye naye simele phela ukuhlushwa kunye. Okay, asizwe lena ukuthi uthini iqala. Amen. Bazalwane nganiqinisa. Amen. Hallelujah. Njani? Nganiqinisa. Qinana enkosini nasemandleni amakhulu. Indlela yokukholwa ayisiubhanana. Amen. Siubhanana. Sazothatha abanye ziyakhala emshadweni. Hallelujah. Amen. Ziyakhala kuphi? Emshadweni. Uzothi umuntu bezothatha ungathi ungathathi. Uyazi into ethathayo, into yenzayo, kodwa uphinde uthi indlela phela akathathi isikhalela akashina. Angithusi, ngiqinisa. Amen. Hallelujah. Hallelujah. See honeymoon every time. Namhlanje ke imshado is very painful because it lasts 3 months. Nangiyazi umshado ngoba baqinisiwe. Ngoba basekho abayala ingane. Amen. Avela mina ngixoshwa ngekhaya. Ngoba kwakhona athi hayi. Ngabe ingane yami uzoyiphatha kanjeni. Ingane sakhomunicate nobaba ishadile. Baba ngiphathi kahle, hayibuye ekhaya. Xoshwa ikamero lakhe namuntu. Amen. Sinjalo siwiki sonke, wiki amadoda, wiki abantu besifazane. Umntanami kusonza umaka. Yena thina ingane zethu ifunde ekoleni zabelo ngiyayicabanga nalo. Leswana noma silobolisa, sifuna ukubiza imali engaka sengathi ukulobolisa transaction. It's not a transaction. It's not a business. Uzobalela umuntu uthi ingane yakho udokotela ungena. Ngoba wavela irresponsibility yakho nje ukuthi ufundise. Ayifuni udokotela, umfana afuni udokotela, ufuna umfazi. Wenza umtshela ngudokotela. Nalo dokotela ongakwazi nokupheka. Ongazathi indoda ya-ayinela. Mangathiwa nje yini ama benefits engizowathola kulo dokotela ukuthi udokotela ufuna 120,000. Hallelujah. Nathi seyilokukhuba usungene nakubazalwane. Amen. Abantwana bakaNkulunkulu ekumele ngakuthiwa makunegotiate ilobolo bahlala phansi babheka umfana bathi okay, high security kanti dokotela. Hey, bathi ungakhona mali. Hayi ngizafinyelela baba noma ku40. Uthini ntombazana? Hayi, ngiyamthanda. Okay. Unamali njengama 20 nawo letha, ngambani ushaya. Ubona mhlaba bathi security. Dokotela. Lutho. Cabange kahle. Yoshadisa umntana wakho nomuntu angamthandi. Athi be kanje. Yoshadisa umntana wakho nendoda engamthandi. Hey, kuhlungabi leyo nto leyo. Ngoba izwi kaNkulunkulu lithi indoda ezothanda noma engathanda kanganani. Kodwa mengathandwa yohlupheka nje. Hayi bekezela ummeli. Ebefikela ngibona ngemoto enkulu amax 5. Jabulela lokho ukuthi abamakhelwane ba celebrate. Kanti security bezomthanda. Mhlawumbe bezofunda nje nalo lithi ukuthi mhlawumbe bezoba nebusiness yama security asazi. Ba philimpile engcono esifunayo ke yala izwe. Amen. Bathi thina siba bala. Ubone bese understand lokho. Ngaba si negotiate ngaloko. Nasiba bala. Ake sifune. Ngenani ngesango elimqinwa kungabi ngelibanzi kuba abangena ngesango elibanzi bahambe ngendlela ephangaleleyo basinga etshabalalweni. Hallelujah. Ngenani ngesango elincane ngokuba isango libanzi nendlela enkulu
eyisebhujisweni. Baningi abangena khona, baningi. Yabona nje le sango elikhulu. Manje selize lavuleka nala bazalwane phakathi endlini kaNkulunkulu. Abefundisi bashumayela indlela yesango elikhulu. Haleluya. Gqoka noma yini kusho lutho uNkulunkulu. Ngicela sigqoke isigcebo. Khuluma ngomzalwane umsindisi wasigqoka isigcebo. Nazwana nje. Ngigqoka ibhluku esifazane. Mangabe babumonakala nishumayela lokho lo ngixola sengishiya. Yeah, senolungisa masengihambi. Amen. Ngasekho mthayi bazalwane ngamnaki lokho. Ngani nginoba nesini. Nangishumayela lo ngafundiswa ko. Wenda ngimubi ngani mina njengoba ngisho njalo mase ngifuna ukuchoma ngathi ngisoleni sukume mina ngibona ngimile ukhona inyama engivezile sengisho inyama khona engivezile mina ngiyindoda ngingena lutho okukhalisayo angikhalele phela noma ugqoka isikhinda kuvela imcondo nje mina khona engivezile mubi Hleqithi bamonakala umubi. Amen. He. Asidluleni. Amen. Vangeli. Elenza ukuthi umuntu noma ehamba engakawuvula umlomo abantu bathi hayi lo hayi. Inkambo yona uqobo lwayikhulumele yona wena ungakawuvula umlomo. Ngabaze ukuthi hawu nalo umzalwa nalo kodwa kubonakala phela abantu bayabona futhi abantu bayalazi kodwa kutshengisa lethe besho bamonakala izolo ethi omunye wayephezwe enkonzweni aphuze eqala kanti uzobuza komunye akhonza naye ukuthi manje kanti insindiso yala into ayangakasindiswa abawangakasindiswa insindiso njani kanti yaphuza kanti uyamceba Manje abantu basezweni bayazi abantu basezweni insindiso kodwa thina sifuna ukuyiveza ngenye indlela bese sithi hayi uJesu ubheka inhliziyo akho Jesu ubheka inhliziyo Jesu akabheka inhliziyo kuphela ufuna nanemizimba yenu nikelani imizimba yenu njengemnikele njani engcwele nepheleleyo noma nephilileyo nethandeka kuNkulunkulu kube ukukhonza kwengane kokuqonda imizimba yanikelwa imizimba uthi uma ugqokisa umzimba wakho wazi ukuthi ugqokisa umzimba okungowaNkulunkulu ngoba usunikelile. AmaRoma 8 la AmaRoma 12 la ngafunda verse 1 and 2. Amen. Ethi kushintsha isimo senokuthi ayenziwe ngokuba yenziwe ibentshe inqondo yenu ningalingisi leli lizwe. Sinabazalwana abalingisa izwe. Esibethi haya kusho lutho. Thanda izwe nento zalo ngoba umuntu othanda izwe nento zalo lo muntu uthando lakaNkulunkulu alukho kuyena. Sasikophelezweni silanda indlela ebanzi sayifaka endlini abantu balahleka besenkonzweni bethi basindisiwe nami ngisindisiwe kodwa Yesu umuntu Yesu asilandelwanga ukuthi sohlulela abantu kodwa kusifike sokhuluma iqiniso bathi umuntu ngezulu kodwa Yesu bazalwane siyafuneka ekhaya siyafuneka ngibona nje ngibona abazalwane abaningi bathi cebo sikwazela ku TikTok hey kubabuzwana abanye bathi YouTube yazi kwafika enye into kumina ngithi into mayingenzeka sesisezulwini madoda haleluya ikanti possible haleluya ikanti possible amen bona umzalwana over 60 ongahlangana naye ezulwini mangihambe kahle wahamba kahle mangihambe ngeqiniso nangobuqotho funeka iqiniso nobuqotho sinkwe singenamvubelo eleni iphasika selihlatshiwe elinguKristu ngakho kubhana umkhosi ngesinkwe singenamvubelo 1 Corinthians chapter 5 lapha ku verse 7 ithi ngakho kubhana umkhosi ngesinkwe singenamvubelo okungukuthi ubuqotho neqiniso mzalwane nje makwazeke ungabi questionable size sibuze kodwa mzalwane wemuntu lo masikuthembe njengomzalwane sikuthembe ungakawuvula umlomo uthi hawu mzalwane haleluya asifundeni ngenani ngesanga elincane
ngokuba isango libanzi nendlela enkulu eyisekubhujisweni. Bazalwane, indlela ekubhujisweni inkulu futhi imnandi kakhulu. Phela uphila ngemthetho yakho la, ngakho ama dictates. Into ofuna ukuyenza uyayenza, ongafuna ukuyenza kanjani awuyenzi ngoba indlela yakho futhi ibukeka inhle kuwe. Uma ufakaze nje ngathi hayi mina ngihamba kamnandi kahle, but ngifuna ukukutshela uyikhona, ngoba kule ezulwini kunemithetho yakhona ayiveli kumuntu, ivela kumnikazi wendlela oyiyo futhi indlela othi mina ngindlela neqiniso nokuphila, akekho oza kubaba ngaphandle kwami. Imithetho kuyezulwini ivela kumnikazi wendlela. Amen. Amen. Ukuba sensindisweni khonza nabasindisiwe akusho ukuthi uhamba kahle endleleni. Umuntu uyangena drive imoto emgaqweni athi KZN. Haleluya, noma ngingabheki KZN yabona ukuvukuzuma ethi Eastern Cape. Yeah. Ngiyakhuluma nje la Cape Town. Athi yakuphi? Angenayo license. Athi yakuphi? Kodwa edakiwe, don't drink and drive. Kodwa uyakuphi?